Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesithembu episode 7. Lana esicabanga. Siyacabanga ke guys ngoba ezinye izinto phela ngesizwe sizazi ngo. And ama-conversations ababa nabo kuba u-5 minutes kudlulwe kuyo komunye unkosikazi kuyo kwenye drama kwenye isigaxa. Lana ikhuluma ukuthi i-support, emotional support akatholakali umseleko kodwa imali uyayikhipha. Siyacabanga futhi because uma kuwukuthi indaba evelile mhlambe ikhona into angakwazanga ukuyenza mase yayimela and into esiyitholayo u-defensive ezintweni kumele ukuthi aphendule kuzona izinto eziveza ukumsola as ubaba as uhusband la kuthanda nesithembu. Ngoba-ke umayeni guys kunabantu ababuthanda nesithembu omunye wakhetha ukuthi cha lo nkosikazi angimthandisisi or angimzwisisi ngaleso sizathu noma engasho ini usebitha. Nangu Sine nangu uMpilo abantwana baba kumseleko abathole kumakhosikazi angashadanga nawo. Bengicela ukuzwa ngawe mina ukuthi iyiphi episode la ekwenza ukholelwe ukuthi ogijima kakhulu kwindaba zikaSine noMpilo Mseleko. Kodwa-ke kulama episode abukuyimina indaba kaSine noMpilo igijinywa amakhosikazi. Amakhosikazi azinikele ngokuphelele ukuthi bazoba ababazali balabantwana omama babo abangekho emzumbe ngokomshado ngoba beyisithembu. Ngala esadini lakaMpilo kugijima uMakhumalo. Ngala esadini lika Sine kugijima uMacele. Ibona abakhasa phansi abagijimayo ukuthi into yaMpilo imi kanje iyenziwa. Into yaSine imi kanje iyenziwa. Mina-ke ngize lana ukuzokukhiphela i-list yalezi zinto ukuthi le support ecingwayo ingatholakali kuye imayelana nani. Noma-ke indaba ivele ngumnini. Njengoba kuvela ngumnini eyingane sesidlulela kwezinye izingane ukuthi-ke nawa izingxenye zempilo ezidinga ubaba ukuthi kube uye ome phambili usemuva kulayini. Abamile phambili omama beyingane. Akuyo-ke into engathi i-strange ukuthi lento isenziwe yaba normal ngendlela yokuthi unkosikazi mayengakhuluma ukuthi u1 2 no 3 ukhona kodwa akekho supportive kube sengathi ukhuluma into eyamanga. Fanele ukuthi nje khona ubaba manje ongathola ukuthi akazi ngisho i-handwriting yengane yakhe ukuthi injani kodwa ubaba waleyo ngane ahlala nayo ekhaya elilodwa endlini eyodwa. And yena mayengathi ubuzwa leyo nto ukuthi bemnikeze ijournal kuthiwa umntwana wakho ubhalila engazi impendulo yakhe izothini yimi nje wathenga le journal. Uyayibona ukuhlukanisa lento. Omunye ufaka ingane esikoleni uthola ukuthi ingane la esikoleni inamacala amaningi akazi. Nengane futhi inendlela yokumfihlela ngoba vele umuntu lo ongayazi ingane yakhe ebihlala nayo. Isizathu sakhe mina ngisebenza kanzima ngisebenzela izingane zami. Mase kulezi indawo ashiya kuzikhala akaboni noma i-system ekhona because umseleko ukhuluma nge-system. I-system ekhona ukuthi mina vele ngizosebenza kanzima ngikhokhela izingane. Mase usukhokhile wenza njani? Ingane yakhe iyafunda ukufollow up ukuthi follow up phela. uMpilo noSine ingane ezinesibongo ezingayisebenzisi isibongo sikaMseleko. And ukuthi bazizwa kanjani ngalento asemzwile uMseleko esondele eduze kwabo. Kodwa uMacele uhambe yokhuluma ukuthi hayibo uSine u1 2 no 3 uSine bathi uSine waze wayiqhilanisa imindeni uMseleko akwazi ukungena kuyo kwazi kwaba khona abantwana uye othi akasayi lapho kodwa unabantwana khona. And akazi ukuthi labantwana bakhe abakhona bafila kanjani ngayo yonke lento because baphakathi nendawo bona ezingane. Mase kuba khona unkosikazi ozositshela ukuthi angazi ngizothi unkosikazi oyi fan base ezositshela ukuthi lento esiyibuka ku TV show asiyiboni.
ivele ingidide lapho-ke leyo nto. Masubona abantu bexabana la comment section ngibe ngithi ayi, shuthi bengingakhulumi nawe ngoba phela into esiyikhulumayo siyixoxa siyibuke laphaya ku-TV. Ngisikhuluma-ke nge-support ngoba le support le ukuze nathi si-support into eshiwo uMayeni siyifuna kuyo le reality show. Yabona ukuthi sifuna i-reality phakathi kwe-reality TV show because ezinye iy'ndawo ziyasidida ukuthi sebeya-act-ani la kodwa kumpilo nosine iy'ngane ey'khona ey'philayo. Umsile akashadanga nomama babo bobabili and iy'ndaba zabo zinakwe kakhulu uMacele noMakhumalo, ubaba wabo ekhona. Ukuthi bazizwa kanjani-ke noma nabo bayafundiswa ukuthi kahle kahle i-system inje i-system i-system le ezo-collapse ngenxa kaMayeni inje i-system. Kodwa lento engaphakathi-ke ekhuluma nengane ukuthi uyambona nobaba wakho ukuthi ukanjani, asazi ukuthi uyolungiswa ubani ngoba khona i-system ozothatha i-blame uMayeni. Kuthiwa nje i-system iyakholapsa ngenxa yaMayeni ngoba sebejahile ukusitshela ukuthi imoto ehambisa uMayeni eMzumbe. Aba-relax sizothola ukuthi uMayeni uhambe kanjani eMzumbe ngoba siyamlalela. Asijahile ukuthi uRoad, sifuna ukuzwa ukuthi uthini. Asijahile futhi ukuthi uNomona, sifuna ukuzwa ukuthi uthini. Asijahile i-competition uthini kahle kahle uMayeni. Silapho-ke location i-version kaMayeni esihlezi phezu kwayo ukuze sihambe nalesi thembu nale TV show siyi-enjoy noma singayi-enjoy-ke sizwe ngoba kahle kahle siyagida kwinganekwane and inganekwane iyashesha ukusibhora. Singabantu nje asifani. Yingakho uMayeni mayesho into sesiyayicina ku-previous seasons ukuthi hayibo, yazi besinganakiwe silokhu sikhohlisa kuthiwa ku-cute izinto ezingekho cute. uSine noMpilo abagijima phambili ey'ndabeni zabo obani? Hawu, nina guys niyabona ukuthi ekugcina kuzobe sengathi baqashiwe ukuthi bezosebenza phela. Angisatholi kahle. Nayi i-system i-collapse uMayeni osehlehlayo ngoba phela enye into yabo masu-self aware uqala ukuthi hey, kanti inganekwane ende kanje nami ngiphakathi kuyo. Ngesikhathi wena usu-self aware abaphakathi bayadinwa badiniswa ukuthi phela wena ngesikhathi u-self aware u-expose izinto ezo-exposa nabo. Bona izinto zithi zi-cute wena olapha eceleni ukuthi hey amanga laphaya. Yileyo nto kuMayeni eba wrong kakhulu ngoba ukukhuluma kwakhe ku-expose i-reality yothando nesithembu ukuthi hey kahle kahle benithi nenzani ekuqaleni, beningabangani ngempela, kahle kahle beniqamba amanga yabo. Ukukhuluma kwankosikazi useceleni ngoba phela nama ekhuluma useveza into thina esiyifihlela nge-makeup, into esesiyifihla la ngomswenko, esesiyifihla la ngo-Mercedes, into esesiyifihla la ngezindlu ey'ningi ukuthi hawu, kanti phakathi kwalezi ndlu ey'ningi kwenzakalani? Silapha ku-location Mayene's version. Hhayi-ke wena uzosifunza ukuthi sithini. Ngeyenzeke lo nto ngekuphasa ukusifunza kodwa sizolalela unkosikazi ngonkosikazi mase siya-decide ukuthi sizwa kuphi kangcono. Bye.